Wala ngubhukile. Mayi. Ngicela ngembhuko, le ibhuko yafana nentombi yakho ibhuko WhatsApp. Awontombi WhatsApp njalo. Intombi yakho umfundi nje. Batshene lapho. Hayi umuntu ofuna umza nje lo. Ushukela. Ngiyasiphila ngabo. Hayi mina Esengiphila. Ungambuza ukuthi ngomWhatsApp yangaki namhlanje. Yamuza lo bafutha. Seziyaphatha ukuthi lezi siphila ngazo. Awuthi iqiniso njalo nje bro, ame ngibhukha nawe ngithi uyishayela. Iqiniso uthesa kuphela. Hayi umuntu osesikhathi kodwa ngikwazi lesibongo nje wasisho ngake cabangela izinto zami. Wasisho nje ngingekho nje lapha. Ngicabangela ekhaya. Buke lamkhaya. Buke la, sini isikhathi. Ama-subscriber endawo le number engale ekuqaleni bese ubuka le ama-viewers lawo kusho ukuthi ngizokuthola-ke mkhaya wanamhlanje uzosheshe uqole wena ngiyakufuna wena msafake ngisebenze mkhaya ngifuna nemali utoda mangaki la kumina manje wathi ngifake u-1000 ngitoda ngaki mkhaya mkhaya 4 no 3 nani uyawuthathela ngalo kuceleni 390 bani and 7 97 mkhaya mnandi nawe mkhaya hayi mkhaya ngiyayifuna awumthinta lo mjita lona yini wane watatazela zamani abonde ube kwani ngishutha kwazalwa khamisa ngishutha ngengxaki shute nani ngifuna ukulala nje nginama-viewers phela inqaba shute nani nangu sisi hayi sokubopha umcela hayi cele mkhaya ungathathi nge-German hand awumi ngiqale bangenela kathuthu kwabani oh siyangena wathusi sothi xaba yabo nje angisaphuzi kulezi nsuku ngifuna amakwenza amavidiyo babona mama nana le ndoda yini bayenzeni isiboshiwe ngaphakathi idlakele nganyanga manje mkhaya ubelethe angisho ngishabalala ngaphila mfowethu noqoshiwe isoko awusakhona kodwa la mase siyachanyelwa manje umthamo landela umuntu okhokha ngekhadi mkatakane uthi mkhaya imbhuko lena ilungile lutho mkhaya lutho indoda naye yabhuka suke sekuqathela khohlwa mkhaya ayi le ndaba iyangithinta mkhaya le ndaba samele ke sikhulume ngayo le ndaba sihleli lapha endaweni yethu siqoqe ngale ndaba yombhuko ke siyihlaziye iqiniso nje mkhaya ukuthi umuntu uma ebhuka usuke enzelani ashiwa zimoto mama uthinte mina thatha inamba yami nginayo imoto hayi angasakhuluma naso sakhuluma ngama wekwala ihleke yazi angibona ukuthi ngiyayikhulumisa lapha isiyazibo sewuyabhuka nayo oh isike yabhukeka ngibona isibungu isabhukwa namanje iyasavuma-ke kuthela iyatshe kuyahlanganisa kho ngomkhaya lokhu kuyacabanga umtetwane hayi ngeke isaphinde wazosethi umdiphi gayi hayi mina sengiyi-right kodwa manje phela usayicaba manje mhlawumbe sezibhuka kodwa yabona abantu abaphila kahle ngakunabala majantini nami khaya ilibhukhele ejampini nakubo manje nazo isibhukhe lezinto yithi esibhukhayo into esibhukhela nje awuhambe uyomsiza mkhaya